Uthini bhuti? Sanibonani umuntu omdala. Njani? Saphila. Sikhona. So phazama isaqula. Okay, asicule ngizwe. Ya, uzalelela igama langithi hlala enhlabathini zokufaka ebuthini labo gogo bazothini mababona lethi Pico box ongaliphile lokha Coca-Cola ukokudlala nama-chance skena mjomani vitamin aka nanjasisa ikhanda liyashisa ngishaya kwasa nyavisa nyabasa my name is Jack I live in a shack. My dog is black and I have 6 pack. Qalile ngqonqo engqondweni. Shubile njengoshubela kahla. Master rasta. Muhlelo malume ngathi malume wasemsika. Mina njalo. Piki jangala kala kabili box ngama baba kakiviki lonke hlanganisa wonke amapapa ngekili boqo thandile enajikanyama Bengigomelo Mandela phansi kwezihlahla bafika usindakela athi ngemnyama vele ngivuma ngobuya khumbula ngo1998 ngihamba ngesikadlele ngifika ngonke ngathatha imbazo yami ngabuka ngamadolo ngathi inkosi Jelika siredi mekifikile sazokhulula iezi laba baminyile So nisibiza ngani bafethu? Kasimeke Bani? Ready maker kasi. Yes. Okay, so niyacula ne? Ngiyajabula ukuhlangana nani bafethu. Manje ngicabanga indaba ngicabanga ukuthi ningibonise into eniyenzayo. Why? Isifuna umuntu asifake estudio. Okay. Hayi no, kulungile bafethu ngiyabonga nami isikhathi senu ne? Yes. Sobe sekuxoxa konje.